Baba uMsibi nomama kulokhu uNkulunkulu anibizele kukho nomsebenzi ongaka uNkulunkulu awenza ngezimpilo zenu. I want to humble and appreciate. Ngicela sishayele izandla umfundisi. Abafundisi bale ekhaya bonke, the elders akhona le ebandleni, the leadership of the church. Siyabulela kakhulu. I want to express my appreciation kubaba uDlamini nomama wakakhe okuyibona abaqala ukukhuluma nami and also received me when I landed here. I want to express my appreciation to you. We love you. God bless you. The body of Christ, ibandla likaKristu, bazane nonke, you are greeted in the name of Jesus Christ. Amen. Yesterday I was here with my wife. So this morning, then I assigned her to go to Espofaneni where she is preaching this morning. Then after that we'll be going home. And I promised that when I come back, ngiyobuya naye futhi. Amen. Praise the Lord. I won't take much of your time. It's going to be a great discussion. Taking it fair, verses number 17. The King James translation, I'm going to read it, but I'm going to take another translation, Bible Passion Translation. King James says, "For therein in the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith." Olungileyo uyophila ngokukholwa. Amen. Olungileyo. Ngicela ningifundele ngelaseswatini just that verse. Ngobe livangeli lembula kutsi uNkulunkulu wenta kanjani kutsi bantfu balungelane naye kungekukholwa kusuka ekucaleni kuye ekugcineni njengobe umbhalo uthi lolungile ngekukholwa utawuphila. Masithandaze. Siyakubonga Baba, khuluma kithi, sakhe siqinise. We pray for simplicity so that there shall be understanding and application. And we are believing for results when we understand lokho ozokhuluma kithi ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Kuthiwa ukulunga kaNkulunkulu, the righteousness of God is revealed, kuvela ngomgomo wokukholwa kusuke ekukholweni kuya ekukholweni. They say there is a progression in this life yokulunga. Usuku nosuku usuke ekukholweni uya konye kunye ukukholwa. Impilo yokukholwa iyanqaba ube stagnant kuyona. Faith grows. Manje akulungile ukuthi ube nokukholwa okumile kokwamukela uJesu nokukholiwe uJesu wafika kuboka msindisi. The expectation is to live after you have received Christ. Because when you receive Christ, making him your Lord and Savior through faith, it gives you a new identity. Then after that you must live. And awukwazi ukuthola impilo ngokukholwa bese uphila ngenye into. So if le mpilo okuyona uyithole ngokukholwa ukuthi usindisiwe, awusena choice ke, yonke into yasensindisweni yasekukholweni. Mangiphinde, if ukulunga onakho akuyona imisebenzi yakho, ukukholwa kuJesu kwase kuthiwa ulungile. So yonke into yakamsindisi seyibizwa ukukholwa yonke. Ayisekho ozoyenza ukholo lungekho. Manje kuthiwa ke phila ngokukholwa. Amen bazalwane bami. The statement "live by faith" ithi ukukholwa is not only a reactional tool, it is a way of life before it is a reactional tool. Kusho ukuthi ukukholwa akuyona into yokuphendula emekweni yempilo kuphela, uphila ngalo noma ingekho into ofanele uphendule kuyona empilweni. Ngamanye amazwi, akusiyonto oyikhumbula ngoba sowuxakekile, uphila kuyona. It's a way of life, it's a lifestyle. Wonke okholwayo uphila ngokukholwa, and ukukholwa akusikona ukukhonza. Ukukholwa akusikona ukukhonza. Ngizophinda lapho, ukukholwa akusikona ukukhonza, because that you came to church is not a proof of your faith. The proof of the faith is the result you have. Kufuna udakwe kuze sithi uyisidakwa. Ngeke sivele sisukele umuntu esoba sithi isidakwa. Imiphumela nayo iyona ebanga ukuthi sikubize. So sikubiza ngekholwa based on the results. Akusigama le group yabantu abayesontweni. Ngizama ukulokhuza la. Faith is a lifestyle. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, noma usenkonzweni, noma usekhaya, noma usemsebenzini, noma ulaphi, you live by faith. So living by faith, I told you yesterday, kusho ukuthi it is the life above means. Ukholo ludlula izindlela zokuphila kuwena because you are living by faith. La sifundile khona kuthiwa they just shall live by faith. Loyo okholwayo uzophila ngokukholwa. Now ngifuna sifunde same verse kwi Passion Translation. Ithi yona verses number 17, bayibiza ukuthi TPT. Ithi this gospel unveil a continuous revelation of God's righteousness, a perfect righteousness given to us when we believe, and it moves us from receiving life through faith to the power of living by faith. Kuthiwa lesambulo esasithola sokulunga kaNkuluNkulu esisisusa ekukholweni sisise ekukholweni, la kuthiwa lesambulo has given us an identity, and lesi sambulo makes us to live by faith. Kuthi ukuthi ngamanye amazwi bathi ukholo lwakho luncike esambulweni onaso. Faith is dependent on the level of the revelation that you have. Isambulo onaso isona esibanga ukuthi uaccesse lokhu uNkulunkulu akwenzele kona, lokhu uNkulunkulu akwenzayo, lokhu uNkulunkulu ayikona. It's the revelation that you have. Ukwazi ukukholwa ukudlula isambulo naso. The revelation that you have about God has given you the faith you have. So uma isambulo ngoNkulunkulu, what do I mean by isambulo? This is to say, if ukholwa ukuthi uyaphilisa uNkulunkulu. Ngicela nithi amen. Uma isambulo onaso esithi ukuhlupheka ubungcwele, ngisho ingcebo ingakuzungeza uyoqhubeka uhlupheka. Uma ungangikholwa, check the life of Lazarus. uLazarus wahlala emzini wesicebi, wakhothwa izinja, kodwa esemzini wesicebi waze wabola umzimba. Esemzini wesicebi he could not access the wealth because of his level of revelation. Isambulo onaso isono sokunikeza ukholo. And remember yesterday I say ukholo lwakho is the capacity to receive. So more wandisa isambulo onaso ngoNkulunkulu, wandisa the capacity to receive that which God is able to do. Kuncike ekuthanini kungubani uThixo kuwena for you to be able to access what is able to do. Awukwazi ukumkholwa ukudlula ukumazi. Lo kumazi kwakho kukunikeze lo kholo nalo. So when you are not growing your revelation, you are limiting your faith, because your faith accesses him in the level of the revelation you have. Angazi sisonke la, bazalwane bami. So kufuna amanye amazwi. Let me try and work on this one because angifuni kulahleke umuntu. UJesu ufika ngakubo. Mayefika uJesu, niyamazi uJesu, inkunzi malanga. Mayifika ngakubo, bathi, "Nangu umfana kaJoseph." Banye bathi, "Nangu ubhuti kaSibanibani." Abanye bathi, "Nangu sisi kaSibanibani." Abanye bathi, "Lo umbazi, ubesenzela amajoko." Abanye bathi, "Siyamazi, besihlala naye." Then uJesu wafika isikhathi where he wanted to perform signs and wonders, and the record says he could not. Bese sitshelwa kuthiwe because of their unbelief. The level of the revelation they had about him bekuphela ekuthaneni umuntu njengabanye. So awukwazi ukureceive kumuntu olingana naye. The level of the revelation you have about God will lend you to a capacity that receive to the level of the revelation you have. Manje kufuna njalo njengomntwana kaNkulunkulu ukumbuka uNkulunkulu ukuthi ungubani, umbuka ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwenzani, uzinikeze isikhathi sokumbuka embhalweni yakhe ukuthi ungubani, ukwazi ukwenzani. Njengoba umbuka, kukhulu ukholo, and you are a candidate to receive from the level of the revelation you have discovered. Ngizawuphinda kokugcina. I'm saying njengomntwana kaNkulunkulu ufuna ulubuke, ubuke imibhalo, ubone ukuthi ukwazi ukwenzani, ngoba ufuna umbone ukuthi uyakwazi ukuluvula ulwandle olubovu, ubuke indlela ayivule ngayo. Njengoba ulokubuka, kukhula isambulo naso ngaye. Njengoba kukhula isambulo naso, kukhula ukholo. Nikhona, bazalwane bami? Umbuke ehamba phezu kwamanzi. Njengoba umbuka nje, kukhula ukholo ukuthi he can do anything. Faith is dependent on the revelation that you have about God for you to benefit from what he's able to do. Ukholwa ngokwesambulo onaso ngaye. Hey. I'm trying to simplify my introduction. So I'm saying, masithi uyakholwa, khona isambulo onaso ngaye. And le sambulo onaso ngaye sekunikeza lolu kholo nalo. Lolu kholo nalo kunikezela lemphumelo nayo. Umama wezwa ngoJesu, sikhulume ngaye. Umama wezwa ngoJesu, Mark chapter number 5. Bese kuthiwa esezwe ngoJesu wayesethi kuye, "Uma ngibona uJesu ngathinta umphetho wengubo, ngizophila," ngoba sekukhona a particular level of a revelation that she has about Christ. Then upon that there's capacity to receive. Romans 10:17. Ngalokhu ukukholwa kuza ngokuzwa, uzwe njalo izwi lenkosi. The continuous hearing of the word of God gives you a revelation, and that revelation lends you to a capacity to receive. Mayibonge Nkosi. So that's what I'm going to deal with, bantwana basekhaya, namhlanje, ukuthi grow your revelation because your faith is dependent on it. Uma isambulo naso uNkulunkulu simile, nempilo yakhe imile, ngoba wamukela ngokwesambulo onaso. But before I have 1 2, ngibuye ngikhohle, 1 2 3 4 5. I have only 1 2 3 4 5, ama point awu 5 ayancipha, akhomba ukuthi sengiyahamba. But before ngiye kulawa ma point, I want to just make you to reason around this statement, just one statement. Asikho kulama point. Faith puts you ahead of manifestation. Ngoba ukholo lwenza kwenzeke kungekenzeki ukuze kwenzeke. Ngicela nithi amen. Ngithi ukholo lenza kwenzeke kungakenzeki ukuze kwenzeke. So I'm going to read the story, the book of Mark chapter number 5, the story with the woman of the issue of blood. Khona nje into engifuna siyibuke lapha. Verses number 25. Mark chapter number 5, verses number 25. Now, in the crowd that day was a woman who had suffered horrible from continual bleeding for 12 years. Verse 26. She had endured a great deal on their treatment. She was getting worse instead of better. 27. When she heard, she pushed through the crowd and came up from behind him and touched his prayer shawl. 20, 28. For she kept saying to herself, "If I could even touch his clothes, I know I'll be healed." Verse 29. As soon as her hand touched him, her bleeding immediately stopped. She knew it, for she could feel her body instantly being healed of the disease. The rest you'll read at home. I want you to know two things. One is that the woman never saw Christ, she heard about Christ. Not just heard about Christ. You see, uma ufunda le story, sisuke sibe sifushane, ungaze usithathe, ungaze athi story sa one day. Ukule 12 years. Bese kuthiwa wayesezwa ngoJesu. Bese kuthiwa wayesethi kuyena, "Uma ngibona uJesu ngathinta umphetho wengubo, ngizophila." Ngifuna uku-analyze le nto. Ukule 12 years, wayesezwa ngoJesu. I want to help you here. Akazwanga ngoJesu kanye, ngoba ukuzwa ngoJesu bekufanele ukudlule akuzwe kulo 12 years. Kulo 12 years ubesezwe ukuthi uzofa. Kulo 12 years besezwe ukuthi akasizakali. Kulo 12 years bese kuphela imali yakhe. Kulo 12 years akasenazihlobo. Kulo 12 years usehlala yedwa. So le volume yokuzwa kulo 12 years, bekufanele mesezwa ngoJesu until kuze kudlule asekuzwe kulo 12 years. Ngamanye amazwi, akazwanga kanye ngoJesu. Manje ungacathi khona umlingo la. There was a continuous hearing about Christ until she landed to faith. Oh, bazalwane bami, angiphinde. Lo mama ugule 12 years. Kulo 12 years kade ezwa ngokufa kwakhe, kade etshelwa, and uhleze ekhaya ngoba uselindele ukufa. Kwafika omunye wamtshela ngoJesu. Laba bamtshele ngoJesu abamtshelanga once, futhi abamtshelanga ngelanga elilodwa. There was a continuous hearing about what Christ is able to do until her level of faith was able to handle the 12 years. Ngicela leyo nto niyizwe kahle. Akavelanga wezwa ngoJesu wasukuma wathi, "Hawu, nisho nje." No, there was a continuous hearing until her level of faith could handle the past 12 years, ngoba into azodila nayo kwimpilweni yakhe isino 12 years, funa abe nokholo olukwazi ukufukula lo 12 years. Awu bazalwane, awu bazalwane. Ngenzela ukuthi ubone kwesinye isikhathi usuke uthathe ngobumnandi benkonzo bese uthi ukholo. Angiphindi ngithi, kwesinye isikhathi usuke uthathe ngobumnandi benkonzo bese uthi ukholo, kanti the capacity is not in a level of dealing with what you went through in life the past few years. Your faith must grow until it is able to handle the 12 years. Ngamanye amazwi, lo kholo ufuna aqale usho, ngamanye amazwi, wezwa ngoJesu, lwakhula ukholo, wathi maliqale wathi, "Hayi bona, selususile ukholo, sesiliwe ukuthi lo 12 sesingawuhandlisha." The issue of the 12 years sesingayihandlisha. Therefore bese lithi wayesethi kuyena, "Mangibona uJesu kuzophela le story." This is where I come in and say, grow your faith until it has an ability to handle the things. Angifuni ugagamele kusho njalo, afuna uthathe mawala. Bahlekile, what you call. Bengixoxa la bengikhona ngolesine ngithi mina kubona sathandazela omunye umuntu esesibhedlela. Wathi ezwa ubumnandi beprayer ewadini. Sasu 3 weza uthi hey, indlela esithandaze ngayo. Wathi angidischarge manje. Kambuza ngathi uqinisile. Ya noma imood ye prayer imnandi kangaka. Kodwa ukuphila kwakhe kusokholweni lakhe. Ngathi mina uqinisile, wathi yena ya. Ngathi senze njani? Wathi hayi, biza ndodela. Wadodela ngaphuma uzofa. Wathi uthini? Wathi hayi, sithandazile manje. Ngathi mina okay. Dokotela senze njani? Wathi dokotela uma ephuma kuzofanele asayine ukuthi waziphumela yena. Ngathi uthini? Wathi ngiyaphuma, ngiphilile manje. Ngathi mina okay. Mina ngitatazela isidalwa sami, ngingumuntu ongatatazeli. Ngathi amusho kanjalo ngeke sikuphikise. Ana ngempela wasayina udokotela wamfaka emontweni waphuma. Sahamba naye. Mawala. 3 days washona. Manje kufanele sithi ubani uNkulunkulu? Because umuntu owamkelayo wamkela ngokukholwa, awamkeli imood yenkonzo bese uthi kuzoba njalo. Ukholo that accesses what the atmosphere has provided. You don't take you to the excitement. Don't think excitement is faith. Ukushisa kwenkonzo akulona ukholo. Ukholo is the ability to access what the atmosphere has provided. So ngamanye amazwi ufuna lento ifana nokuba nemali. Yabona? Sonke sayaqala sinemali yokuthenga uswidi. Wawungeke uvele uthathe imali yokuthenga uswidi uyofuna isinkwa. Awunazi nathula ke manje. Ngathi ngisho into engekho. Ngeke uthathe imali yaswidi uthi uyothenga isinkwa. Ulinda imali ize yande bese uthenga isinkwa. So as faith, you grow your faith. Uthi uma ulibuka ukuthi selingadila nalento. Oh. No, ukuze ungaphoxeki, ukuze ungaphoxeki. Indoda yafika kuJesu. Mark chapter number 9. Yafika nomntwana ogula serious, yafika nokholo oluncane. Yambeka kubafundi bahlukene, yamisa kuJesu. How do I know ukuthi inkinga isokholweni? Mayimbeka phambi kwaJesu, uthi uJesu, how long this thing has been happening? The man says from birth. Ungena emlilweni wasinda, ungena emanzini wasinda. Listen to the statement of the man. Uma kukhona utho, lisho njalo eleni laseSwatini. Uma kukhona utho ongalenza, sisize. uJesu a underline ukuthi khona into ongathi kumina uma kukhona utho. ElesiZulu lisho heavy lithi wathi kuyena uma unamandla sisize. Bese bonke uJesu akusingane egulayo, ubaba ogulayo. Inkinga kulo baba. Bese ethi baba yazi ukuthini? Awukwazi ukuhamba ibanga elingaka bese ubuza ukuthi kukhona ni utho elingalenza. Awubuzi, ukukhipha ukholo. He says to him, if you believe, all things are possible kuloyo okholwayo. Bro baba bonto hayi man ingane ayiguli mina acelele yena umthandazo athi ngiyakholwa siza ungakholwa kwami because uyabona ukuthi ingane ayisaguli sekugula mina so mangaphila mina kuyophila ingane. So you don't approach Christ nokholo oluncane ufuna into enkulu. Buka lokholo onalo selikwazi ukuthathana. Umama lo athi ukukhula ukholo lwakho wathi halo lukholo selingadila nalo 12 years. Bese kuthiwa wathi kuba esekholiwe wayesethi kuyena le confession eshiwo lo mama ukuthi uma nje ngibone uJesu lokusho ukuthi uma ngibona uJesu akuvele emoyeni kuvele ekukholweni. Wathi uma ngibona uJesu ngathinta umphetho ngizophila. The story you know, I wanted to highlight that. Asibuyele kuma point ami bazalwane bami nginganibambezeli. Nanka ama point ngithe mangaki? Eish. Ile joke ngisifakele lona ngathi linzima kodwa ngizolithwala. Nanka ama point ami. My point, I derive them from the records of 2 Corinthians chapter number Number 4 verses number 13, I should think. Ngifuna ukuthi ngiwa-establish lapho. Uthi verses number 13, "We have the same spirit of faith, according as it is written, 'I believe and therefore have I spoken.' We also believe, therefore we speak." Ngicela ukufunda the same verse from Passion Translation. Lithi lona, "We have the same spirit of faith that is described in the scriptures when it says, 'First I believe, then I spoke in faith.' So we also first believe, then speak in faith." Angazi ngayiphinda lelo verse. "We have the same spirit of faith that is described in the scriptures when it says, 'First I believe, then I spoke in faith.' So we also first believe, then speak in faith." Cela lama point engizowabeka azohamba phezu kwalapho, but I want you to note something here. Kuthiwa you first believe, then you speak in faith. The premises yokukhuluma kwakho has to be in faith because you believe. I simplify that one. Kuthiwa ungawuvula umlomo kanti awukakholwa. Lo sibhalela uthi you first believe, then you speak. Uthi mawukhuluma, khuluma ngoba usukholiwe. Awubazane bami, angiphindele lo verse. Uthi umpostoli Paul, we as it is written, 'First I believe,' bese ethi ke, 'then I speak in faith.' Kusho ukuthi ngamanye amazwi, in the kingdom of God it is illegal to open your mouth in the absence of faith. Uma kuthiwa khona into engafunakali kubo kaJesu, ukuvula umlomo kanti awukholwanga. Ngizawuphinda lelo point ngoba angifuni nilahleke, abantu abami. Uthi lo sibhalelayo uthi hayi, you first believe. Uthi when you can find faith in you, you have every reason to open the mouth. Uthi awuvula umlomo kanti awukakholwa. Why kushiwo kanje? Romans 10:10 will say, ngalokho umuntu ukholwa ngenhliziyo kuba ukulunga, avume ngomlomo kuba insindiso. Kuthiwa umlomo confesses what you are believing. So the moment you have confessed, you have authorized manifestation. Kuthiwa make wavulwa umlomo, bazokwenza lokho okushilo in spite of your heart desires. Mangiphinde la kaMsindisi, kune principle yakhona ukuthi wonke ovule umlomo okholiwe. So you do not have any rights to open your mouth in the absence of faith. You check your faith, you open the mouth, because you must first believe, then declare. So ama point amazohamba kulelo verse, but ngicela sile understand ekuqala, but so lesingadukisana. I'm saying, uthi lo sibhalelayo uthi sinawo lo moya wokukholwa okuthi sakholwa, ngakho siyakhuluma. Uthi isizathu sokukhuluma kwethu ukukholwa kwethu. Asikhulumi ngoba sinomlomo, sikhuluma ngoba sikholiwe. So you first believe, then because now you believe, you declare. Umama first believed that Jesus is able. When she had faith to what Jesus is able to do, then she made a declaration. Make ngambona ngathinta umphetho wengubo, ngizophila. The declaration is coming from faith. Akusikuthi ukwazi ukukhuluma. Akakhulumi nje ngoba uthola ithuba, ukhuluma ngoba ukholiwe. Now I want you to note these 5 points. The first one, confession is from the reality. That faith has given. Confession. Come on, mas. There must be something real that faith has assured you with in order for you to say. Ukholo, oh bazalwane bami, ukholo lufanele ukunikeza isiqiniseko. Luthi ukholo wena nansi into yangempela. Kuthiwa make nje wayibona wayikholwa, wayibona ekukholweni bese uyayikhuluma. Because that which faith has given you, it's your reality. Confession from the reality that faith has given you. Umama wamemezela. Mange ngabona uJesu ngathinta umphetho wengubo ngizophila. Number 2. Confession brings display of what is not yet manifested. Confession brings to display what is not yet manifested, which faith has confirmed. Ukukholwa kuthi kupossible. Bese umlomo umemezela ipossibility in the absence of manifestation. Ukukholwa kumemezela akukabonakali kodwa ukukholwa kumemezela. Umama wamemezela something emangalisayo. Buka nje mawufunda kahle iBhayibheli. Umama wezwa ngoJesu othinta abantu. Oh, nalahleka futhi. uJesu from all the records uyena obethinta abantu. Kodwa kwigame yamama, umama akathi uzongithinta, uthi mina engizomthinta. Lesimemezelo sakhe brings to display. Sithi sememezelo, nayi imhlola, nayi into enizoyibona, ngizomthinta kuphile mina. Lo thinta abantu bephila, this time imina ozomthinta bese ngiyaphila. Because your confession bring to display. Amanye mawufunda kahle le story salo mama. Lo mama ithi incwadi waphendula kuye, she responded to herself. Wathi uma ngibona uJesu ngathinta umphetho wengubo ngizophila. And I'm going to suggest something. Lo mama imeko yakhe was trying to be loud than the faith that she had. And then faith says, ingakhulumi yodwa imeko yakho, nawe khuluma. Oh. Seyaphela le ntshumayelo. Ngithi mina lwathi ukholo kuyena, uma imeko yakho, uma isimo sakho sikhuluma, nawe khuluma, ungathuli. Ngizawuphinda ogcina. Ngoba lithi iBhayibheli akatsheli nje abantu, utshela yena uthi lithi iBhayibheli she said to herself, if ngibona uJesu, now I want you to think ukuthi kusuke kwenzekaleni uzukhulume nawe. Very possible there are issues of life that are addressing you. Kunezinto ezikhuluma nawe. And then bese udecide ukuthi nami ngikhulume nami ngingathuli. Umama wathi mayebuka imeko yakhe nayikhuluma. Naphendula athi hayi mangibona uJesu kuzophela. Athi uthi uyaklina endlini ahlangana nezincwadi zikadokotela ezithi goduka sehlulekile usuyofu nje. Athi mayibuka athi kuzoshintsha le report mangihlangane noJesu, because there was a continuous confession. Awuthuli ukholiwe. Thirdly, confession declares what faith sees and that which faith got hold of you. Ukukholwa, ukuvuma, kumemezela lokhu ukholo olukubonayo, lokhu ukholo eselukubambeke kona. Ngabamazi mawuza umuntu evula umlomo wakwazi ukuthi ukholo khonto seluyibonile. Uma uza umuntu evula umlomo wakwazi ukuthi ukholo khona into seluyibonile, ukholo khona into seluyibambile. Now ngiphinde ogcina. I'm saying when you hear a person ayenza i-declaration in the absence of everything, ingekho into evumayo, ingekho into efakazayo, kodwa uma uzoyenza isimemezelo se-possibilities, okwazi ukuthi ukholo selubonile, okwazi ukuthi ukholo seluyibambile. Ingakho uHebrews 11 uzothi uverses number 2, verses number 1: "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things we do not see." Kusho ngamanye amazwi, ukholo selukunikeza isiqiniseko, ukholo selukunikeza ubufakazi for possibilities. Akakabonakali, kodwa ukholweni sowunesiqiniseko, sowunobufakazi, then you declare. uAbrahama wafika la kade sifunda khona umfundisi, wafika uNkulunkulu wathi kuyena, "Hey, lalela, asivumelane lana, ngizokunika indlalifa." Angathi noma nithi indlalifa yini Eswazini. "Ngizokunika indlalifa." Kusho uNkulunkulu beno Abraham bavumelana. uAbraham wayecebile, wathi, "Ngeke kuzoba inkinga mangifa kanje, nengcebo ivele iphelele ezeni. uNkulunkulu nginikeza umuntu ozodla lo mcebo wonke." So igama lalowo muntu kuthiwa indlalifa. Yini indlalifa? Indlalifa kufa umnikazi wefa, bese yona ithathe over ifa. Ingakho kuthiwa indlalifa. It's important that I explain that one, futhi underline ukuthi ayifi kuqala indlalifa. Hayi, ngiserious, ngenzela ubona ukuthi le story siyaphi. Indla njengoba uNkulunkulu uMoses waya uNkulunkulu, uAbraham waya uNkulunkulu, wathi ucela indlalifa, noNkulunkulu wathi, "Ngizokunika indlalifa," so that when uma usufile, somebody will take over the wealth that you have. So obviously indlalifa ngeke ife kuqala. Right now la uNkulunkulu wenza kanje, wathatha indlalifa wamnikeza. Endleleni wabuya uNkulunkulu, washintsha igama, washintsha istatement, wathi umnikelo, esho indlalifa. Oh bazana, ngazi noma nisekhona nonke. Washintsha istatement uNkulunkulu, wathi le ndlalifa, uNkulunkulu washintsha wathi le ndlalifa umnikelo. All right, uAbrahama wabuka la beqale khona uthi saqala sithi indlalifa, uthi yena umnikelo, bese kuthiwa wayesekholwa ukuthi noma lo mfana ngamthatha ambeke altari, amshise avutha bomlotho, uzophinda amvuse futhi abuye naye. Lwathi ukholo kuyena kusho ukuthi akuwona umnikelo mekunjalo. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. Lwathi ukholo kuyena, oh, kusho ukuthi akuwona kumnikelo makunjalo. Then wasenza kanje uAbraham, wanqaba ukukhipha umnikelo emlomeni wakhe, wami ekuthaneni indlalifa, because when the son says to the father, "Baba, nanku umlilo, nazi izinkuni, iphi imvu yomnikelo?" bekufanele athi wena akusho konke, because akakwazi ukushintsha i-confession that has been declared upon the son. Akakwazi yena ukuthi abize indlalifa ngomnikelo, kunalokho uyibiza ngalokho akukholwa yikho ukuthi indlalifa. Noma sekufanele bakhuphu sebehamba, evalelise ezincekweni zakhe ukuthi uthi, "Mina nomfana sisawunqula uThixo," bese ethi, "Sizobuya," because he declares what he believes. Ngiyamuzwa uNkulunkulu uthi umnikelo, kodwa mina ngisame ekuthaneni savumelana ngendlalifa, hayi ngomnikelo. That confession sustained him. Ukholo lwambona umfana ephila, wasethi, "Ngimi lapho." Ukholo lwambona umfana ebuya naye, wathi, "Angisakwenza okunye, ake ngisayikhuluma indaba yomnikelo, ngizokukhuluma la ngibona khona," because faith puts you ahead of manifestation. Another point: confession is a declaration of your expectation. Confession is your declaration of your expectation. Uma umuntu engakhulumanga, okwazi akalindelanga lutho, ngoba loyo okholiwe uyamemezela ukulindela kwakhe. Umama wamemezela uma ngike ngabona uJesu. This was her declaration of the expectation. Ukholo luzokwenza ukukhulume lokho kulindele. Angazi abanye bayanotha yini ukuthi le mpumputhe yalethwa uJesu, it was obvious ukuthi ayiboni. Mawufunda le story, usifunda kahle eBhayibhelini. UJesu umemeza impumputhe, "Jesu, Jesu, Jesu." Bese ethi uJesu, "Umletheni." Ma underline lo "mletheni". So uyazi ukuthi ayikwazi ukuzizela. Kuzofanele bayidonse ngoba ayiboni. Mamphinde le mpumputhe le emmemezayo, uma esevuma eresponda kuyona uthi, "Mletheni." Usho ukuthi uyazi ukuthi ngeke ikwazi kuzizela, kuzofanele iziswe ngoba ayiboni. Two, masiphambi kwakhe basitshela abantu kuthiwa hayi, akusonto yayi blind, it was a combo, emabubbles awekho nokungaboni. So akusonto blind because ayina sight, ayina sight plus ama marbles lawa awekho, so obvious ayiboni. And then I listen to the question of Christ, "Ngikwenzeleni?" Declare your expectation. So yini ebangungimemeze? Ningalahleki. Faith will cause you to declare your expectation. Ukholo liyanqaba uthule kunento oyilindele. Kwezwakala lo babethu ukuba ngibone Jesu wasenza the whole process. But I'm saying to you, no, ungafiki phambi kwenkosi ulibala ukukhala without declaring your expectation. Faith will cause you to declare your expectation. Numbers 14:28 will say, "So tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do hear you say." Israel, batshele ukuthi that I hear you say. So njengobona kungenzeki ukuthi uthulile. Job 22 verse 28, Amplified Translation. Job 22 verse 28. Ithi, "You will also decide and declare a thing, and will be established for you." You will decide and declare a thing, and it will be established for you. You will decide and declare this confession, and it shall be done for you. So, in other words, when you have believed, then you must come to a point where you make declarations. Mawuthulile, do not expect anything, because your faith is expressed through your confession. How do we know that you believe? When you speak. Make wakhuluma sesiyazi ukholiwe. Please go home with these four verses, Pansela session. Hebrews 11 verse 6. Sengigqibile. Sengiyakholwa futhi ngiyasho philo yamasoze yifa. Hebrews 11 verses number 6. I'm reading it from the Good News Translation. No one can please God without faith. Nikona? Sifunda ndawonye. Hebrews 11 verse 6. For whoever comes to God must have believed that God exists and that he reward those who seek him. Faith is a God-pleasing principle. Mawufuna ukwazi inkosi ithokoziswa yini, ukukufica usokholweni. Verse lesibili. Ngiyanipha lama verse, you go and think about these things. Luke chapter 22 verses number 32. Good News Translation. Mpilo yamasoze yefane. But I have prayed for you, Simon, That your faith will not fail. And when you have turned back to me, you must strengthen your brothers. UJesu uhlezi nabafundi bakhe. Ubona iplot yesitha to devour them. Instead of praying for them, he prayed for Peter. And he gives a reason why he prayed for him. He says it's because of your faith. uJesu took an intercession amongst his disciples, prayed for one. What Peter, I have prayed for you that your faith fails not. Why Peter? Uyena waphuma emkhumbini. Why Peter? Uyena wathi at your weight will let down the net. I have prayed for you. Because his level of faith was the reason that Christ had to pray for him. Note that Jesus loved John than Peter, but he did not pray for the one he loves. He prayed for the one that has faith. Peter, I have prayed for you that your faith fails not. Uthi into ezolehlakela yimpi kodwa Petro ngiyakuthandazela ukholo lwakho lungahluleki. Impilo yami ayisoze ifane. Impilo yami ayisoze ifane. Luke 18 verses number 8. I'm taking the last statement of the verse. Impilo yami ayisoze ifane. The statement of Christ, it says he looks to Jerusalem wakhala. Then he then said to himself, nevertheless, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Akathi ngiyawubafica yini abazalwane, ngiyawubafica yini abadumisi, ngiyawubafica. He says, when the Son of Man return, will he find faith on earth? uKristu wakhuphuka ekhathazekile ebheke ihlabathi wathi kazi mangibuya. Uyazi uJesu uhlezi umincile ezulwini ngesiZulu sangakithi uhlezi uthi kazi mangibuya, will I find faith on earth? Says ngenza ngibafice becula, will I find faith? Ngenza ngibafice bethandaza, will I find faith? Ngenza ngibafice besenkonzweni, will I find faith when I return? When he returns, will he find? Impilo yami ayisoze. When the Son of Man return, so besifakaza ngani? Ngoba when he returns, he wants to find faith. When the Son of Man returns, will he find faith? The last verse, 2 Timothy chapter number 4, verses number 7. And I'm going to take my seat from there. Impilo yami ayisoze ifane. Impilo yami ayisoze yona ifane. Impilo yami ayisoze ifane. Impilo yami ayisoze ifane. 2 Timothy chapter number 4, verses number 7. Sengiyakholwa futhi ngiyasho impilo yami ayisoze ifane. Bazalwane, sengiyakholwa futhi ngiyasho impilo yami ayisoze eshama. Impilo yami ayisoze ifane. Impilo yami ayisoze kosha. Impilo yami ayisoze. It's a declaration. Impilo yami. So ilo yama ilo yama ilo yama sonke. I have fought a good fight, says Peter, says Paul. I have finished the course. I have kept the faith. Paul speaks as if he says, "Jesu, ngicela ukukwazisa that your concern in my life is addressed. I have fought a good fight. I have finished the course and I have kept the faith." Ngilugcinile ukholo. Bazalwane bami, sengiyagoduka. Liyagcinwa ukholo. Kuphethuka impilo, ugcina ukholo. Kuhamba abangani, ugcina ukholo. Kuhamba izihlobo, ugcina ukholo. Impilo iphike, ugcina ukholo. Impilo ishone phansi, I have kept. How I wish that all believers can boldly say, "In everything I've been through, the test I've been through, the challenges I've faced, but I have kept the faith." But I have kept the faith. But I have kept the faith. In everything, Nkosi Jesu, bazalwane, I have kept. Bekubuhlungu, but I have kept. I was crying, but I have kept the faith. I had no food, but I kept the faith. Ah, nothing was working, but I kept the faith. I fought for faith. Ngathi ngitholakale ngisokholweni. Mama Mfundisi Msibi, please come. Mpilo yami ayisoze.